Ake sibingelele, this is Babu Dotwe wesizojabula ufana umhlenje ngehla lomlungu. Yeah. The time to wash uzalo, it is now. Hamba ubuka uzalo and if ufuna ukuhleka. The time to wash uzalo, it is now. Believe you me. There are things that you're going to see there Babu Dotwe azenzayo laphana. Hamba ubuka uzalo. Okay, this is Babu Dotwe wesizojabula ufana umhlenje ngehla lomzulu mangingisake ngisoluthe ngoyisi ngilo igcina senjalo lento. Babu Dotwe uyashutha ngisebuilding to Nedbank House building. I repeat, building to Nedbank House building. Nedbank House building la uzothola khona Babu Dotwe use dark room studio number 1 siyashutha ke khona ke namhlanje ngiphathele I topic ethi usuyasiphelela umabhebeza akuyona into efana nomuthi ongaloko hamba uyoyikha uyigawule kunesikhathi sokuthi uphele sizogcina sesikwazi usekenzele laba abambalo ngoba uzobe ungasekho like massive the way it is now. Yeah, this is Babu Dotwe. Lana, I have to ask a question. If somebody can answer this question for me. If ngempela drinking driving was illegal, who said it's illegal? Number one, you need to know who said it's legal and why if it's legal. Ngoba sifuna ukubuza ukuthi pho why ema tavern kune parking lot laphana. If ubuza utshwala ngoba lapha ema tavern so ema bar suke siyophuza but sibhake ngaphandle. Yabo. Why ukuthi ngempela ukuthi ku serious? Why ukuthi ema cisha ngathi Florida? Why ama-bar? Imoto zethu zibhanga ngaphambi mesiqeda uphuza singene emotweni esihambe. Basho kahle bathi, hey, think you are drunk, yeah, take your car and fucking go now. Or because you are drunk, take your car and fucking go because you are drunk. Kodwa drinking and driving is illegal. Adiya ukudlala kathi. Yabona ngathi mohlelo imali othenga utshwala. Ngoba kusifundela imithetho ethine ngasisizi. Le mthetho wakho nathi akuhambisani futhi akufani. If drinking and driving is illegal kumuntu ongenamali. Uma unemali is not. If ufuna ukuthi nayo musu udake udumisa imoto yakho hamba ekhaya. Thonyo sedake umona sedake adumisa imoto yakho hamba. Obona ngathi usedake udumisa ukusho usuphuzile. Ngoba phela ngabe kufuze kabe kuthiwa uyathenga ufaka emotweni ugoduka cha kuthiwa mase ubona udakewe thatha imoto yakho uhambe la ekhaya. Yeah, ngiyadlala bakithi, stop drinking and driving, but stop drinking and driving. Bazongishaya manje abaphathi amaphoyisa bathi Zuma ukuthi abantu abaphuze, cha ngithi mina abaphuze bese bedake badumisa imoto bahambe. Ngoba phela nje behlezi sebesahutshwala bethu nathi sazoyiphuzela lana. Yeah, ake sikhulumeni la bakithi. Kunento esofuza siyikhulume. Engicabanga ukuthi izokushintsha ukucabanga kwakho. Njengamanje unomntwana owenza i-TNT Travel and Tourism. Njengamanje unomntwana owenza lonto. Njengamanje unomntwana owenza first freight and logistics. Njengamanje unomntwana owenza lokho. Njengamanje sinomntwana owenza i-library science. This is beautiful because sinengane ezifunda. Kutshengisa ukuthi ingane ziyafunda. Ekusala ingane ziyafunda. Sinomntwana owenza coding and roboting eVarsity. It's beautiful ingane ziyafunda. Kuhle lokho ukuthi sikufunda kodwa ngifuna ke sikhulume ngento esibiza ukuthi informal economy. Ukufunda kwakho, ukufundela ukuba ukusebenza e-library. It's very good, beautiful as well ngoba ukwenzile lokho. Kodwa ke i-degree ophuma nayo it secures a job but it does not guarantee a job. If there is a job available regarded to your qualification, because of a degree, it can secure the job. You understand? But it does not guarantee you that you are going to work. Njengamanje, ngifuna ukuthi njoba wena unesikhathi esingaka, ufuna wazi ukuthi when you finish your degree, akube khona ikhampani eyakuyona yabangcwabi oyohlasana nabo phansi. Uthole concept yabo ukuthi badayisa banabantu abangaka abangaphansi wena une data engaka ongakwazi ukuyiletha kubona and thereafter at what expense hamba uyohlala no Westbank uze ukuthi beno Stanic beno Absa uthole idata yabo emoto abafuna ukuthi zilandwe car collectors and collections i-file eyodwa osuku uyivulile labo. My goodness, they pay. Literally pay. They pay a lot of money. Nge-file eyodwa. Osuke wena ukwazi ukuyirecover lo moto. Bakunika ama-file wena uzoqasha abantu abazokwenza lo msebenzi uhlala phansi ube boss wena bhema ukwayiphela.
uyiyeka ukuthi ukufundele lokho ukwenza kahle ukufunde kodwa manje akube khona okunye already ngako ukuthi okay umsebenzi manje asisho ukuthi ayikho but kunzima ukuthola angilithanda ethi awukho kunzima ukuthola ngoba uba ukho umsebenzi abayikho umuntu osebenza eSouth Africa ngoba ukho umsebenzi kunzima ukuthola okay this is what I'll do yabo this is what I'll do and then ungasabi umuntu ukwenza into eyenziwa abanye abantu ungasabi ngoba wafika emhlabeni sikhona and uzoshiya futhi sikhona ecina ishayithekeni yakho Ngithikeni yakho yabona ngithanda nase sizothatha inyawo ngizibeke headboard ngijulele ngibeke iron ngapha eceleni inyawo zihlele headboard zombili bese iron ngilibeke eceleni ngijulele ngithi siya ayina ke masivule ngithe njalo sibeke sivule headboard hayi ukuthi si head ngithanda ibe kancane la lezokhuluma lento ngifuna ukuthi lana sike siyibuka uyayenza le degree yakho sinabantwana manje abaka-herbology aba-expect ukuthi bazoqasha amakhampani bazo-analyzer imithi ema-laboratories okay wenze kahle wakwenza lokho njengoba usukwenzile-ke lokho kuhle futhi iba ubheka kwi-informal economy ukuthi wena ungadlala liphi iqhaza kwa-informal economy ungadlala liphi iqhaza kunomuntu njengamanje into engayifuni mina ukuthi ngikutshele into esadinga imali kuwena ubungenayo imali kunomuntu njengamanje onomshini oprinta izikipa ya understand angisho ukuthi hamba uthenga awunayo imali yokuthenga enza nje hamba uye kuyena approach umbuze ukuthi imali inoprinta iskipa and uvamise ukuprinta ezingaki angakaze nokuprintela izikipa ezo10 every day uma walethi izikipa ezo10 once wakuthola lokho usuyahamba uya ema-crash odado uconvince abona ukuthi odado ababe nezikipa zase-crash awungizwa ukuthi ngithini odado ababe nezikipa zase-crash mangaka ama-crash wazeyo ngakini abaningi azakhona ziqoka noma yini mangaka ama-crash uma usuyitholele lowo concept iskipa laphana ukusprinta beku-25 rand American exam wena odado bazoprintelwa izikipa ngo-35 rand wena ulanda izikipa la ethengwe ubona odado uyabatshela ukuthi ngomhlabani ngizolanda izikipa and then iskipa ngicela sibhale igama lomuntu thereafter uthatha leskipa leso wena uyosprinta ngo-10 rand profit 10 rand profit awuprinti lutho wena ngo-10 rand profit period phele kanjalo yini wena ocabanga ukuthi ungakwazi ukwenza u-informal economy yini ocabanga ukuthi wena ubungayenza ke ngoba lezi zinto lezi wena awuzi-understand hamba njengamanje uye lokishini uyo-identifya abantu abanama-flats ebegcekena abaqashisile wenze idatha yabo ukuthi unabantu abangaka abaqashile bawu-6 bawu-7 bawu-2 kanjalo uthathe idatha imalini ukuqashisa umuntu uyasho ukuthi hayi i-tenant la ikhokha 600 i-tenant la ikhokha 500 okay mama ngizocela ukuthi uma kukhona umuntu ophumayo ungitshele ngoba mina nginabantu abafuna indawo zokuhlala ngizwa nginabantu abafuna indawo zokuhlala uma usuqedile usunedatha ke manje yoma stand ama-landlords areporta kuwena and thereafter uzokutshela ukuthi ndodana angazi noma uright ngomhlakabani indlu izobe sivulekile kunendlu izovuleka lana wena uthatha labantu abathi bafuna indawo zokuqasha ababhalise kuwena futhi wena uyi-flat finder ngapha eceleni thereafter umhambisa laphaya uma umhambisa laphayana umenzisa into ekuthiwa 170 rand we-paperwork ukumprofile yabo hemshaphe lana ngethiwani umenzisa u150 rand ukumprofiler thereafter musubject uqualify uzohleze khona layitha phela na ungabe usalobe inyoni uzohleze qualify yabo nje ngicela sisiwami bhuti wami ungithumele impepho zakho no150 rand zifuna ukuprofile ukuthi awufuna namaphoyisa yabo nje into ulayilayi into umsangano nje yabo akuthumelela mase kufile u150 rand mase kufile 150 rand useyitholile no uyaqualify sizocela ukuthi manje uyothatha ke imali ezikhiye izendlu zo350 rand uyambamba lokishi uhlukene inyoni no150 inyoni uyiphanda futhi omunye u350 uyabamba sigebengu usuno500 labantu profile abantu abawu5 ngesonto bakunika kamnandi yabo o500 abawu5 beza kuwena yabo ngesonto beza kuwena labo 5 wena wenza ifakhola wena into yenza nje uyidlalela ngo TikTok go WhatsApp ubashake 11 uthi hayi ngiyakuprofile no musu usuqedile usumdwadla indlu
usewukhiphile u300 350 wekhiye nani usuyamtshela ke umsendele location ukuthi idlisa endaweni ukuthi akahamba ekhona. Uma efika khona uzofika sebemlindele ukuthi hayi mama khona umntwana ozayo uthi usuke endaweni ukuthi nansi inamba yakhe ngicela nixhumane ngoba uthi indawo ayazi usuqedile. Uma efika lapho sebemdwadla ikhiye bodwadla yonke into yena utshela ikhiye udwadla ngoba vese uqethukile uyabamba location. Cha azange uqethuke. Azange aqethuke. Emva kwaloko uyaphuma ke yena ubuyele eceleni uphusha kanjwe la uzokwazi ukuthi ngenyanga uprofile abantu abawu20 abafuna indawo hleze zivuleka everywhere there is a vacancy. Everywhere there is a vacancy. Mina I had a flat it remained vacant for 1 year. Mina ngeke ngibe nama rooms uthothi uphumule umuntu ukuthathe u3 weeks uthi ngithola umoya uphumule kanjalo ngoba nami ngikwi rental property. Makhande kanjalo ngenze example wena ungaba charge noma imalini angithi lena yokwenza sibiza ukuthi vetting VAT yokumvetha kumscan uthi akatholani siyakwazi ukuyithatha ngo280 yabo ungabi u200 ishaya imali esidididi akube u275 yabo abe nokuba u275 abe nokuthi thereafter usuthi ucela ukuthumelela into ulayilayi nje umsangano okay fine kodwa kusala le nyoni lozokhuluma no700 kuyona ihambe yodwadla endlini ilandle la yo rent 15 yabo indle clean enganakhuluma zama phela nawe kuningi ongakwenza usuyenzile i-degree yeke kulokuhleli ubheke phezulu ukuthi imisebenzi ayitholakala uzwenza into yobugebengu yabo ungazi into yobugebengu bamba nje ngolayini omhlophe ulayini oyigebengu ulayini kodwa oqaqile ulayini oqaqile yangizwe ukuthi thini ulayini oqaqile hamba uye okhosini ufike uhlale phansi nabaphathi bokhozi uthi ngicela ukungena kwislot sasama uJabula Juli ungene kuJabula Juli uthola ukuthi ukuadvertise lapha imalini mise bekunikile kwislot seJabula Juli sika 9 to 12 Monday to Friday usutholile ke manje hamba ke manje uye kuma companies amakhulu emoto uyobanika ioffer that they cannot regret ukuthi sizonika ithuba kulenyanga kuphela kuhleze ku always this month look advertiser with national radio station so called Ukhozi FM 9 to 12 Jabula Juli i-listenership yakhona ingaka into ozokwazi ukwenza uzokwazi ukudayisa imoto kuma branches onke kunokuthi lokho advertise kulama radio amancane uyangizwa sigebengu ulapha sebekunikile ama rate khona uma uzo act iqhama phela la uhlaniphile nje uma usuthi qa into yakho thereafter when uthola i-invoice ephuma ozoyikhiphela lo muntu umnike abona ukuthi imali afuna ayifake uthathe lo mali wena uyifakele uSABC athole i-proof of payment emva lo SABC adile naye ngoline wakhe awusangene wena lapho and nasi slot siyasebenza Jabula Juli slot siyaphila lesa slot and siyaphila and si drive umuntu oyazi into ayisho akekho umuntu ongathi akawusebenza lapha nokhozi kuJabula Juli 9 to 12 Monday to Friday uthi uzobuya futhi aphinde azocomplain wena trust me with this abantu everywhere as long as umuntu usa South Africa uzokwazi ukungena kuJabula Juli wena use Australia ubungazi ngena kwi-app yoKhozi FM ulalela uhlelo into oyi-advertisile eSouth Africa uyakwazi ukuyimonetize use New Zealand use Jakarta Bokota wherever you are uzwazi ubona engizama ukubheka ukuthi sisibukane informal economy ukuthi uzokwenza kanjani lapha yana. This is Babu Dr. Babesizojalo fana mhleje ekhehlela umuntu omzulu abancisa ngesolo futhi ngixolisa mntafuna ukunika lento la. This is for educational purpose only. Educational purpose only. I repeat, we don't promote crime but we expose criminals how they steal so that we can repel that. Not repenting. Abazalwane. Yonke into no repel. Ukugwema, ukuvimba ukuthi ngenzeki. Ngeke phela kuloko mbamba ngesingisi njalo. Asikhulumeni lena. How to steal a car that is sold in a free market. Kunemoto ezidayiswa mengamasonto emapark yabo. Fije wepark imoto zabo nala sinazo indawo ngeke ngikwazi ukuzisho. Ngifuna ukuzi-advertise nazo indawo la kudayisa khona imoto nje cheap ezi right futhi. Imoto nje ezi right. Le moto untshontsha kanjani uma ufuna ukuyintshontsha? How to steal that car. Uyafuna ukwazi ukuthi intshontsha kanjani?
so that uzothi wena njengoba uyodayisa le moto yakho nje ofuna ukushaya uDecember soyidayisile ingenzeki kuwena lento le. Okay, uma ke uzoyintshontsha leya moto leyana, it is easy as ABC. This is what to do. Uzoya kulo muntu lo ufike uhlale naye phansi, nibuke imoto musucela logbook ukuyibona, ubuke logbook ukuthi iyahambisana yini logbook, musu uthi hayi ucela ukuyi test drive, yabo. La uhamba nentombazana uhamba nomjitha nibukele imoto, mase seniyibukile ngokuthi imoto ifuna i-test drive, uma usucele yena ukuthi akakudrivele yena, uma uzosho yena uzothi hayi no drive, musu uthi nawe right ukhuleka drive imoto yakho, angifuni imishayise ukuthi angikhokhe imoto yakho, ngibamba lokishi, then driver ke raso. Thereafter musu umbuzo uhamba nobani, athi hayi ngihamba nondodana wami, vese undodana yakho uyiduku yabo, kodwa phela libhekile yabo, uyi11 liyiduku indodana yakho. Then mase ngijikelana naye, then indodana yakhe izohlala ngemuva nohlala ngaphambili. Musu uthi indodana uthi acela kunika ilogbook, safuna kunento ofuna ukuzibuka, uphinde futhi uhleli nayo ne-time lakhe lo uyayiphe rules yabo, mhlawumbe driver indodana futhi uyayibuka nje logbook, uyayibuka uthi usuku ukuthi hayi no ngicela ukuthi ku right, uvula i-cab hole uyijikela ngaphathi i-cab hole ziye into osuzoyenza ke la ile sotheka sika McDonald's sihlale phansi mase niphumile nje sekufuza ukuthi nawe uyidrive ke manje, senidrivela manje ukuthi niyakuphi, niyaka McDonald's, niye driver zwi okay, line fika McDonald's niyayipaka, bese niyipakile laphayana usuzocela manje ke akuvulele ama compartment athize la ka McDonald's, but aniyipakanga la enizohlala ngakhona, sefuna manje akubhekisa ispare yabo, avule ngemuva abheke ispare. Le moto ine class ayokhiye abaningi ongazi abokwenzana, angazi imoto indaba zibe senzibe ne class nje ukhe ngabukhe wodwa. Thereafter uzobe usuhleli naye ke la enye uthothi inokhiya wodwa izwide, nibheke ku right. Thereafter uzobe lo kulandelayo uza ngemuva, mase niyopaka ke sesenibhakile ke naye kusefuna ukuyibuka ke le moto, kayibuka athi hayi right le moto thatha ibhudo ngayithatha, ipake kuphi ngale ka McDonald's, nina nihleli nizohlala ngale verse. Thereafter seniyasuka ke la ke amaphepha niwashiya kuyona futhi imoto, then sesenza ama transaction sokwenza ke transaction, ngiyamxoxisa nje izitori evese ezingamdingi. Into esengizoyenza uvese ukhiya uphethwe yimina, siyazixoxela, then sengiwayinda ke indaba ye transaction sizoyenza ngo-FNB. Ngesikhathi ngisayenza mase ngibamba ifoni ngithi hayi ngishiya ifoni yami la nale lo engihamba naye uzosana ufuna ukobhema, abuthi isho ikhonda ukubhema la kuthiwa ngathi ayikho. Thereafter uzofunda ukubhema mase siyaphuma athi uyobhema, then sengiseleke mina nale nyoni lena ngisele nemoto ke, then mase ngithi hayi yazi khonto efuna ngiyibuka kuba vese ukhe ngisawuphethe, ngishiya ifoni yami la ne-wallet yami la, i-wallet yami nje nazo zonke izinto, mase ngithi angeke ngiyele emotweni khonto efuna ukuyibuka la, ngizithatha lapha kukhaphi hole. Ngesikhathi ngisukuma la vese sesiyayixoxela nje, then mase ngiya emotweni, bazothi bebona imoto izobe idlula ngale ngase driving lana, basele ne-ID yami, basele ne-wallet yami nemali, basele nefoni yami. Le foni yami lena ayispani, le foni anginayo ngisho ipassword yayo. Leya wallet lana ngiyicoshe phansi, inemfuhlulu engingayazi. Le mali oyibona lapha na wena amakhadi elotha aluzile, lo mona ngathi ino 3000 4000, ubona lokubovu amakhadi lo imali lapha na just 70 rand. Ayikho into engihlanisa lapha. Wena emva kaloko uzothi usahleli uyayibona yona le moto yakho le, ngoba uyazi kahle uyibona iyadlula ithi
imidluli ithi misithi qoqo uma hamba lapha misingena umgaqo umfana wakho ngokuthi umthetho uyawazi ngiyakwazi ukudubula ngisemotweni uyawazi azangidubule is not allowed because I'm not causing a threat again what if ngidubula ngishona umfana wakho uzolahlekelwa icareer yakhe uyawazi umthetho uzogwetshwa 25 years mase siyahamba imoto le moto lena nina esihamba ngayo thina le moto ngeke uzenze lutho nawo le moto engihamba ngayo akuyona yami imoto naye ezulisile ebibolekwe ngegama lomunye umuntu ongahlanganisela utho nalento le okade nje futhi esereportile ukuthi uvuke imoto kusenayikho igcekeni ibiboleka bese siyaduzulana naye phelile ayisekho ke imoto kwena usuncike kule moto ukuthi ngoba nansi imoto akade behamba ngayo sizobathola usuwinda inumber plate iqhashi number plate is a rental car kuthi irento bangi irento umuntu eCockstad ithathwa apha imoto ithathwa eMaritzburg bakunika izithombe zakuthiwa kuyena bese kuvela ukuthi useyireportile le moto ibusuku ukuthi kuseyimoto ingekho period phela ihambile imoto yakho lezi zinto lezi siyanika kusithi analyze ungahlukani nokhiye wemoto uma uphuma emotweni ilogbook phuma nayo ayingasali emotweni logbook uzoyibuka ifaka khabhelo mase yehla umuntu uthi omkhiphe lapho khabhelo amaphepha emoto nowakhipha phepha emoto ukhiye awuhleze ukuwena ngaso sonke isikhathi ngoba ilana ke intuzulu kakhona le moto zona mase ziyathathwa bengifuna ukuthi sike siyibheke lento ukuthi ngicabanga ukuthi bekuyisemina yokugcina lesinifundiswa ngotshotshwa kwemoto ukuthi imoto zintshotshwa kanjani ngicabanga ukuthi kwenele ake sigcisa okunye ku private kakhulu ukuthi singanifundisa khona. I've got a question for you. Where was Jan van Riebeeck, the founder of Cape Colony, not the founder of Cape Town, the founder of Cape Colony? Where was he buried? Do you know why I'm asking this question? Because sekune assumption ekhona ukuthi lento kaJan van Riebeeck was illusion. Why lingekho ithuna lakhe eSouth Africa? Why ithuna la kaJan van Riebeeck lizobe eSouth Africa? He's not a South African. Why he should be buried in South Africa? Abantu bathi ayikho lento kaJan van Riebeeck liphi ithuna lakhe pho. No, we don't need his grave. He was not a South African. He was a foreigner. It happened that he landed here, but he did not stay here. Wafika yebo kulungile siyabonga. Kunezwe elingasekho manje emephini engizocela ukuthi ulibheke. Alisekho ke emephini lelizwe lela. Kuthiwa iBavaria. Bavaria. EBavaria kwakunesonto kwakuthiwa Grootkerk Great Church. It used to be. Kwakunelo sonto. Lo ndawo sibiza ukuthi Jakarta namhlanje in Indonesia. It happened that 18 December 1677, he died in Jakarta. Listen to me carefully. He died. Jan van Riebeeck died in Indonesia. He died in Indonesia. And he was buried under the church. They dig the church and then they buried him under the church. And they leveled the church again. Ngaphansi abantu basonta kunomuntu ogqitshwela ngaphansi. Do you know what happened thereafter? There was a great earthquake. The church collapsed. There was a great earthquake and the church collapsed, completely collapsed. Yeah, he's there. Now, the church was never rebuilt again. Now it's just a concrete slab. Ahambile kama South Africans afika uthatha ke lo akhonkolo as a remain amabhunu, not South Africans, amabhunu ahamba afika uthatha ingxenye yalo khonkolo azobeka in Cape Town in museum. Go a museum and find out ukuthi kuphi lo khonkolo. Ezinye izinto ufuna sisuse kulento ukuthi abantu abafuna ukusifundisa usitshela yonke into bethi hayi this thing was there was no Jan van Riebeeck. Indeed there was a Jan van Riebeeck in South Africa, indeed, but he was not a South African. There was no need or anything that compelled him to die here. He died. He was a churchgoer. He died in overseas, 18 January 1677 in Indonesia.
Yeah, at least ke now usuyazi ukuthi what happened to kuyena. Uyazi kunezinto engisafuna ukuthi ngikubukise zona. By far abantu abaningi they are making that mistake. By making this mistake. Wena wancamela ukuthenga ifoni instead of buying a SIM card machine. Une business oyenzayo, business yakho akuswipe. Udayisa ngenyama enhloko, business yakho akuswipe. Udayisa ngeembuzi, business yakho akuswipe. Udayisa ngeenkukhu, business yakho akuswipe. Kodwa wena ushutha abantu ngefoni ebiza ngendlela eyisimanga. Yini oyibone ibalulekile into eyi-customer service kunokuthi kube necamera ozoshutha ngayo, udlale ngayo TikTok ungenzi lutho. Uneyithombe engako ozishuthe wena ngale yafoni. Awuzazini wena ukuthi ungazuyishutha. Ubona ngokulala ngamapijama uswenke ebusuku. Yabona indaba ukuthi ungaba neavalon yokulala, umsangano kwakona lo. Ungaba neuniform yokulala, utshengisa ukuthi konke engahambi kahle ekhanda kweni. Ezinye izinto ufuna uzibone ukuthi do I need this? Really, do I need this? Uyazi ngempela i-driving kwakho ayikho. I-driving kwakho ayikho. Kodwa nge-birthday party yakho uspende almost 20,000. Kwi-birthday party yakho. Uze warenta i-venue, waselecta certain few individuals to come in your birthday party. But you don't have a drive-in. Eza kwakho i-drive-in ayikho. Imoto yakho ipaka kamakhelwane noma ninethile because awuyakhile i-driving ngendlela right. Kunezinto ekufuze sisikhulumisane and mase sizibone. Kunento efuna sizikhulumisane and futhi mase sizibone. Mase siba nalabo bhuti abancane. Yabona labo bhuti abadala abancane kodwa. Urazo kunento ekugqokeni kwakho. Ngathini ezinye izinto esingazifundiswa ezinye izizwe ukuthi ugqoka kanjani. Abekho abantu abahlonipha umzimba wabo. Not that I prefer them njengama Muslims. Muslims, they respect their bodies like you cannot believe. As if it should be stolen. Ikuthini lento kunalesikiki ikhindele ezenjima ngazo zaka Nike. Engazuthi ezokudlala ibhola, yabo. Ziright for exercising nani ziright kakhulu leso. Kodwa manje ukuthi sihlangana nawe la emamall ufake leso skipa leso namateka Adidas namasocks ama black and white. Razo into ngempela asiyibuka ake siuhloniphe umzimba wethu. Ake nje siuhloniphe umzimba wethu ngoba kunezinto ngempela that we go all out in extreme but uma usubona ukuthi I was not supposed to do this. Ngitshele wena ngakini ukuthi noma selashona wakwalibona phi isona hamba ngesikhindi. Ngakini mhlawumbe lele selashona. Uke walibona kuphi elihamba ngesikhindi. Kunesikhathi la umzimba wakho ufuna kube khona ingxenye yomzimba wakhe engaveli. Siyakhulisana nje. Kunendawo la umzimba wakho okufuza ukuthi ungaveli. Uhloniphe nje umzimba wakho. Ngoba owakho lo mzimba wena wazi ukuthi kunani ngaphakathi. Then we can respect that as well. This is Babu Hotel Voices Ujalo Mfana Mhleje Khehle nomzulu amancengezi. Yeah, sizoba nesimo sokuthi izinto ekwakhiwa ngazo umabhebeza, obhebeza imali ubhebezela abafazi namadoda. Akuselula ukuzithola njengoba kade sizithola eqaleni bese ne-access eningi kakhulu. And la ababe supplier khona babona ukuthi okungcono bakhuphula iprice then we cannot afford it. Then sithatha isinqumo sokuthi sizoba ne-batch encane yamabhebeza ngeke usaba mningi kakhulu. If ngenza ukuthi uma ufuna uthola ubone uphuze order la ukufika because sizobe sisawusosa la esikwazi ukuthola khona ngendlela ekahle. Umabhebeza uyabiza, it is expensive. The one that you see that is cheap and then ulo mabhebeza one aluminium. Umabhebeza uzwana aluminium. Awuthintwa aluminium usukusufile. That is why mase bebothi ufile bayawudayisa cheap. But lona olona umabhebeza ongenawo aluminium is very expensive. It's very expensive. If ungakabi ne-aluminium, umabhebeza uyifuna insimbi. Into eyinsimbi nje uyifuna. Umabhebeza ukwazi even ukuthatha ishomu ulifake phakathi kumabhebeza. You can do that only if you are bathing. Ufaka amanzi amaningi musu ufaka umabhebeza omncane ufake ishomu kulungile. But hayi wona ukuthi ube nensimbi, awuzwani umabhebeza nensimbi. Umabhebeza abawudayisayo
laba abanawo endaweni eziningi une metal and kanti wona uzwana metal totally no longer effective. Ngisho sizoba nawo amabhebeza but at a small scale, small batch till kuzokube uyaphela ke ukuthi uyakhe ugcina ukuthi uyaphela sisawuthole all. This is Babu Dr. Voices Bojabulela mfana mhlanje ekhehlela umzolo abancane sangisona futhi ngixolisa. Siyabonga kakhulu ukuthi niyasilandela. Goodbye.